Mm. Hi guys, it's me again. Wow, it's been a very very long time. Kade ngayigcina le channel bakithi. Homa, it's happening. This lockdown isenza ish. Ngiyazi lento. What's the time now? 10:20 at night. But I'm still on camera. What can you do? Satan the camera. Satan the camera. Satan the camera. Guys, here I've been reading some books. Iy'ncwadi zikababa Robert Kiyosaki. Do you remember guys le ncwadi ayibhala ethi Rich Dad Poor Dad, ekhuluma ngokuba kwethu kwi-rat race, like yayihlaziya nje roughly ukuthi enena ukuba kwethu as middle class people, ngoba sonke sigroupwa kubantu abaphuwa, yabo, middle class people esilindela umholo ekupheleni kwenyanga. Leyo ncwadi yasichazela nje ukuthi sidinda kangakanani ndawonye, yabo, asifiki indawo we are in a rat race. Ubona igundane eligijima livalelwe ecagini, icage elizorawunda kanje, lokhu lirawundile lingafinyeleli there, lokhu lirawunda ndawonye nje. So leyo ncwadi, it's all about that. It's Rich Dad Poor Dad, ukuthi it's not here ngabe ngiyanikhombisa semsebenzini edeskini ungazi ukuthi ngoyeka nini lapho. Leyo ncwadi yasithisha nje ukuthi ngokomthetho what is important ukuba i-entrepreneur empilweni, ukuze uzizwe uphila kahle, ube like financially free. That book, it's all about that. Kodwa-ke kade ngayifunda leyo. It's just that bese ngiyifunda kwesibili. On that time ngiyifunda, I didn't like pay that much attention ngaleso sikhathi. Futhi I was still, I think I can say I was still in the dark, like dark zone. So ngoba that's all I wanted ukuthi ngangithi nje ngifuna nje umsebenzi, yabo, ngakaze ngicabanga ukuthi fanele ngikwazi ukuyimela, yabo. Yeah, I've learned a lot. Nani futhi enye ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi singayisave imali. Kubalulekile kakhulu abantu abanemali abawusave lo cash esithi thina siyawusebenzisa. Lo cash esiwusebenzisayo, i-currency le, ama-currencies ethu lawo esiwasebenzisayo, yabo. Abayisave leyo mali. Into abayenzayo, they invest it. Ngoba there's a difference between saving and investing. Kodwa thina like yeah, abanye abantu abaningi they don't pay much attention ukuthi like what's the difference, yabo. Yenzani leyo nto, yenza muphi umehluko empilweni zethu, kanti iyawenza kakhulu ukuthi lo cash ungaqgilazi usebenzela isikhathi eside kodwa ungayiboni into, ngoba still mawuzothi uzolinda i-retirement yasemsebenzini, uyothi noma usuretayile uphinde ube broke futhi, yabo. That is why esho lo baba ukuthi
Kwi-rat race nje, awufiki phambili, awufinyeleli phambili, kodwa wena ulokhu ugijimile yabo, udinda ndawonye. Uthini, udinda ndawonye noma undinda ugidagida ndawonye. Yeah, it's all about that. And yeah, ukuthi enena imali, ucash owucollectayo, let's say like you are an entrepreneur, mhlambe like, let's say you're selling something, even if ngoba noma ngabe kuncane kangakanani, ucollect lo cash, ngoba vele inhloso ukuthi ucollect, hayi ukuthi kube ukuthi uzosebenzela wona, awube wona ucash, akube imali ekusebenzelayo, kodwa kusho ukuthi ngendlela ukuthi kuwena ukuthi uzokwenza kanjani ukuthi kusebenzele. Okubalekile ukuthi u-invest, uyawucollect ucash uqoqe, kodwa ungawusave wona uzwa, ngoba awunayo i-value. That's all I can tell you. Awunayo i-value. Like ngeke ngenze nje isibonelo, 1,000 rand, not even 5 years ago, 1,000 rand 2 years ago awusalingani njengamanje, ubizeka ngendlela efanayo. It's 1,000 rand, 1,000 rand ngaleso sikhathi, kodwa i-value yawo isiyehlile because of inflation, yabo. Izinto owakwazi ukuthi uyithenge, let's say 2 years ago, ngaphindele emuva kakhulu, ngithi 5 years ago, izinto owayithenga ko-1,000 rand 2 years ago, njengamanje definitely sure ngeke usayithola lezo zinto ezilingana nalezo owazithenga ngaleso sikhathi. So amandla alo 1,000 rand ngendlela asehle ngawo, lokho nje okucacile ukuthi izinto ongakwazi ukuthi uyithenge ngaleso sikhathi, njengamanje sekunomehluko omkhulu, ngeke usakwazi ukuyithola. Mhlawumbe usungathola uhalf wazo, uyabo. Kushuthi ngizama ukuchaza ukuthi ucash, imali le esiyisebenzisayo, le mali erotateayo, i-currency nje, kuyafana nje kuwo wonke ama-countries. Imali esiyisebenzisayo iyehlelwa amandla, so it's better ukuthi mangabe usuyiqoqile, ufanele uyiqoqe igcine not isikhathi eside, uyiqoqe then bese uyayi-investa. The best way okwamanje, indlela elula, engabalula like nakubantu abaningi, ukuthi uyiqoqe bese ubheka iy'ndawo lezi ey'dayisa i-gold ne-silver. Ziyayigcina i-value. I-gold, that's the original money, okuyimali endala. Futhi kwasawena ongakazalwa ikhona leyo mali. So-ke imali engeke uyifanise nale imali ejwayelekile esiyisebenzisayo. Ikusiza kuphi lena mawusu u-investor, ikusiza ekutheni uyakwazi nokuthi ungayishintsha noma nini mawufuna ukuyisebenzisa, kodwa it's better ukuthi ubeke la emqondweni wakho ukuthi just an investment. Yayigcina i-value yemali. Iyayigcina i-value yemali, ingehlelwa amandla, ngoba njengoba le esiyisebenzisayo njengoba ihlale lokhu yehlelwa amandla, igolide liyakhuphuka lona, ligeyina amandla, nesiliva kanjalo.
I don't know much about i-platinum kodwa nje gold and silver it's very important ukuthi u-investe kulona, ubeke lona, so that ubekela nabantwana bakho-ke noma ungasekho bakwazi ukuthi noma ungasekho basebenzise lama coins bayowashintsha e-reserve bank, ayashintshwa unikeze ucash-ke kodwa ucash usuke unikezwa ucash lo ojwayelekile ozwayo sebekubuyiselela kumarandi kodwa ayibisafana futhi isuke isikhulile ingasafani nokuthi ubeke la marandi azwayo esikhuliswe ngawo thina besinganakile kangaka ukuthi ungaba like financially stable ke-gold and silver. So-ke abantu they need to learn more about it. Sibaningi sisehlathini sisebumnyameni. So-ke azame-ke ukuzisiza thina siphume kulawo mahlathi amnyama esikuwona ngokuthi sithole information. U-YouTube usisiza kakhulu. Kune-information eningi ngendlela ongakazi uyibone. A lot of information kwa-YouTube. So-ke asizikhulise ngolwazi. Uzothola omunye ongazi ukuthi hawu uGugu wayesekhuluma kangaka esasebenza kamasipala usabroke kodwa manje usekhuluma as if like useyazi no, watch me ngigade wena after 2 years from now ukuthi lo Gugu uzobe senzani ngoba ngibhizi ngiqoqa information kumanje ngibhizi lo masipala ongazi ngisebenza kuwona uyozothi uGugu sayeka hey Gugu se-rich, watch me. Angidlali-ke this time, angidlali uzobona, and I'm gonna be rich. That's all I can tell you. I'm gonna be rich. Sa-early kabi. And another thing, yazi I didn't know ukuthi ubaba lo ka-KFC u-Colonel Sanders, yes. Isilungu siyesixabi sometimes. Waqala u-KFC at the age of 65 years. Guys, I didn't know that. Strugglation for all those years. Ethola umsebenzi ukuthi why he was not good enough, At the age of 65, guys, wasihlanganisa isipayi wayekade esebenza kwenye restaurant thizeni khona e-America. Wasihlanganisa isipayi uyayihlanganisela yena, wayesiza ngokuthi asikhipha ngasilokhu abantu bangasazi. Wayiqala elokhu edistribute inyama yakhe yenkukhu komakhelwane kakhulu ibhizinisi njengoba u-KFC akekho noyedwa umuntu ongawudli. It's all over the world. At the age of 65, guys, tata wawuqala u-KFC. Emva kwalokho, at the age of 88, wayeseyibillionaire. Ungangitsheli-ke uma ungibuka ukuthi how Gugu kasha kacima, hey you old, I'm only 44 years old. So kusa-early sazoba imillionaire. Uzobona wena, uzobona. So-ke lesson ukuthi don't save, invest. Don't save cash, collect cash and invest with natural resources. Gold and silver, the best. Oil, I'm still learning to invest journey on oil. Now we're real estate, guys. Real estate. Find more information about how to make money on real estate. Please, guys. Ngibonga ngelinye ilanga
ngelinye ilanga ngibonga ukuthi hayibo ugogo wathi ngisho njalo-ke ngiyanisiza. Okay,